kunomuntu futhi manje okhipha imali ebhenki awunikela imali yababakhe ayishiye ebhenki ngoba sewashona ngeke ngifundise le mali imali yemufi angifuni it's a demon eyimuka le mali yesena so ukugxeka kwethu uhamba ube nemelemele phakathi njengeBhayibheli iBhayibheli abaningi bayifunda befeva khona ngakho wena angeke uzumnikeze umuntu aphethe i5,000 wathi ngicela ungise nentombi ngifike ngimfazi ube honest. I'll be honest with you Mkhulu. Ikhumbuzo sikhuluma ngemali. Yes, sikhuluma ngemali. La esintwini awukwazi ukuba neshosho because as a pastor ngathi ngihleli so lokho ngiyakufundiswa la mina futhi omunye ekumele angeke because angayiphathi ngiphethe no ukuthi yenze ube nomuntu wakho omthandayo ukuthi is my girlfriend or is my wife sikhambe kwesikhathi fike ikhehla ngicela ukuvela umuntu unkosikazi ngifuna nawe yena lona ngokwakho but thina sifuna nawe thina abantu thina abantu besifazane njengoba mina ngingena amakhehla lamakhehla angenile bonke benabafazi abaningi ogogo laba abangenileke lababanye nabo bebasesithenjini yes angeke mina bese expect ukuthi mina ngizoba nendoda yami ngedwa vele emqondweni wami kufanele ngazi ukuthi kahle kahle mina ngigana esithenjini